Hlala phansi bazalwane. Ubaba uMkhize ongethulile la. Ngiyacela ukuba ngiqale ngibulisene and appreciate the opportunity and the invitation to be here. Amen. The leadership, the network as a whole, rule abo, I want to respect them. Hloniphe kakhulu abefundisi bonke abakhona kule spouse, abo baba, abo mama, abantu abasha nonke sandoni enjalo. Sibonga ukuhlangana. Amen. I came here because it's my home. I belong to AFM. So akusiyona into engisho ngoba ngifuna ipulpit. Cha, uma ngabe ngilapha ngiyabatshela ukuthi nawo 5. Just this morning basis we conference South Coast siyoshumela khona manje ngesession masehlika sangena emontweni sayiphula azobheka la masiqeda la siyaphuma futhi siyakuba i-conference. We thank God for his grace. Hebrews chapter 11, we're going to take just 2 verses to it will be enough for the day. Hebrews chapter 11, verses number 1 and 2. That's where we're gonna have our discussion. Hebrews chapter 11, verses number 1 and verses number 2. I'm reading it from the King James translation. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. For by it the elders obtained a good report. Amplified translation says, now faith is the assurance, the confirmation, the title deed of the things we hope for, being a proof of the things we do not see, and the conviction of their reality. Faith perceives as real fact what is not revealed to the senses. For by faith, trust and holy favor born of faith, the man of old had divine testimony born to them and obtain a good report. Is that right? Mangqala ngikhuluma ungaze ulahle ithemba. Ungaze ulahle ithemba. Brother ngizakujikisa lespeaker sethu ukubheka. Yasibheka. Thank you. Ungaze uzibuza lo baba uthi khona kodwa into azoyisho.
kanti uzomangala funa ngiqaphele sekuse-early uzomangala. The Passion Translation in the same verse is saying something very interesting which ngicela ukuba ngikufundele. Ithi yona, now faith brings our hope into reality and becomes the foundation needed to acquire the things we long for. It is also the evidence required to prove what is not seen. Must tell this. Father, we thank you that even at this time, your hand is upon us, your face shines on us, your spirit is in control. We pray for simplicity, for the sake of application. Singabe ukuthi size la ukhona ukhulume nathi siphume sifane. Change us by your word in Jesus' name, amen. Kune-statement ezisetshenziswa translation bathi faith is a substance of what we hope for. Faith is the reality of what you hope for. Faith is the confirmation of what you are hoping for. Faith is a title deed of what you are hoping for. So when you look to the statement says, if there's something that you are hoping for, the proof that it shall be so is faith. Makhonto themba ukuba yiyo nothemba ukuba nayo, isiqiniseko sokuthi kuzoba njalo ukhona. Angiqale phansi. The statement esithi faith is a substance, faith is confirmation, faith is a title deed, faith is the assurance of what you are hoping for. So kuthiwa ke ukholo ulo oluyisiqiniseko sokuthi lento othemba ukuba nayo noma othemba ukuba yiyo kuzofezeka, kuzoba njalo ngempela. Isiqiniseko sokufezeka kwethemba ukholo. Kusho ukuthi uma ungathola ukholo kulokho othemba ukuba yikho, kufuna wazi ukuthi ngenxa yokholo lizofezeka ithemba. Kusho ngamanye amazwi, you do not hope in the absence of faith. Right, the writer of the Hebrews is saying to us, makhonto themba ukuba yiyo, once wayibona sebenza ukholo ngoba ukholo lufeza ithemba. Hello. Kuthiwa uma nje kukhona into othi uma uziphupha uzibona uyiyona, uma uziphuphe unayo, kuthiwa hambe uyosebenza ukholo ngoba ukholo lufeza ithemba. Kusho ukuthi uma ungathemba ukholo lungekho, uyofa uthembile kungazange kwaba njalo, ngoba umfezi wethemba akekho, umfezi wethemba ukholo. Mayibonge Nkosi. Ngizawuphinda uba ngifuni ubiyona intshumayelo, ngifuna ngisheshe ngidlule, must be sure sonke sizwile. Uthi lo mbhali ngalokhu ukukholwa kuyisiqiniseko sezinto ezithenjwayo. Manje makuthiwa yisiqiniseko, kusho ukuthi isiqiniseko sidlula ithemba, and leso siqiniseko ukholo. Kusho ukuthi ngalokho ukukholwa isiqiniseko salokho okwethembayo, what you are hoping for. Faith becomes the assurance that it shall be so. So kusho ukuthi uma ungathemba ukholo lungekho, ungazi ufa uthembile kungazange kwaba njalo. So ke njalo makhonto themba ukuba nayo, kuthiwa sebenza ukholo ngoba ukholo luzofeza ithemba. Mayibonge Nkosi. At least sebeyangizwa about 50 ngizophinda ukugcina before I continue from here. I'm saying imibhalo iyanqaba ukuthi uthembe kanti ukholwa lokho, ngoba ukholo lufeza ithemba. So ukuqhubeka uthembe uze ucula ithemba
uyafakaza ithemba kanti ukholwa lokho uzothi uNkulunkulu uhlulekile kanti wena ukholwa unalo nalento yethembayo. Ngenza isibonelo, uma isinkwa singekho endlini ulambile kunesitolo esinesinkwa, into ebanga ukuthi uthembe ukuthi uzosithola isinkwa esisesitolo, imali yesinkwa akusona isitolo. Ngicela ukuphinda ugcine ngithi uma usendlini isinkwa sikho ulambile ufuna ukudla isinkwa kunesitolo esinesinkwa, into ebanga ukuthi uthembe ukuthi uzosithola isinkwa imali akusona isitolo. Isitolo yithemba, imali ukholo. So the moment wabona imali so ungaba nesibindi sokuthi ngizodla isinkwa, because imali confirms that the hope will be in the house. So much that if ungathi asithathe le mali ozothenga ngayo isinkwa ngithi asifake idatha ngayo uzothi wena ngidlile imali kodwa ayidliwe, kodwa uzosho kanjani ukuthi ngidlile? Because uwena lo 20 rand awusesiwona 20 rand so yisinkwa. Ukholo lithatha lento oyithembayo luyibeke la ibe khona ingakabi khona ukuze ibe khona. Mangiphindele lo point. Ukholo uthi isinkwa sisesitolo ngenxa ya 20 rand mase kubuza uzodlala uthi isinkwa, ngoba u20 rand ususilandile isinkwa sakhona singakabi khona. That's what faith does. Ukholwa kuhamba kuyithathe lento uyibeke la endlini ingakabi khona. So I'm saying ungavumi ukuthemba kanti ukholwa lokho, ngoba ukholo olufeza ithemba. Right? I'm trying to work on this one, be clear before I move to the next one. So faith is a title deed. A title deed is a document which is a proof of ownership. I-title deed iphepha elithi umuzi wakho. So it's a proof of ownership. Makuthiwa usho ngathi wakho la awuthi kade ngiwupenda. Ngoba ungawupenda noma ngesona kwakho. A title deed is a document which is a proof of ownership. You make claims based on that document. Ukuthi bawupendile nokuthi khona osehlala kuona, ukuthi khona ofake ifurniture akusho lutho ukukhuluma leli phepha lithi you own the property. Kuthiwa ukholo lunjalo gives you ownership of what you are hoping for. Lento themba ukuba uyo ikhona lifaka igama lakho kuyona. Lithe yakho leleni ngatatazeni. Abake baba nenhlanhla nabazi le phepha ekuthiwa i-title deed, it does not suggest and it is non-negotiable. Akusilona iphepha elithi kuyokwenzeka, akusilona iphepha elithi ngase kwenzeka. Iphepha elithi lo muzi owakho, and ayisekho into ehlula leyo futhi ayikho ngaphansi kwaleyo. Limile leli phepha lithi lo muzi owakho. So that is to say noma umuntu angachaza thini egcineni sibheke iphepha lithi lo muzi owakho bese sithi siyakuzwa ukuthi usuwupendile wawenza wamuhle, kodwa iphepha liqualify liyakhipha kulo muzi. Nikhona abazana bami? So nokholo lunjalo lukunikeza ownership. Ngenza isibonelo ngeBhayibheli. Waqhamuka umama uJesu uyahamba nabafundi bakhe wamemeza umama, igulelwa ingane ekhaya ikhwelwa amadimoni. Bese ithi incwadi uJesu wamziba umama. Uma emziba umama wangagoduki, wafanele aphoxe kathi hawu le ngane yaMaria besingangiyibonile ukuthi kanjani, kodwa wangaduka umama wamlandela khona uJesu ethulile.
wathi ingane yagula. Bese kuthiwa abafundi babona ukuthi uJesu akafuni ukusiza lo mama, base bethi Jesu musa phela ukumyeka lobe simemeza ngoba siyabona ufuna ukumsiza, mxoshe. Jesus took the advice and turned to the woman. Wathi kumama, mama njengoba ngilana ngisebhizi nabantwana baka-Israyeli. So ngamanye amazwi uthi uJesu kulo mama, ngiyanegotiate, ngilinde, ngizoqala ngiqede nabaka-Israyeli. Asazoqeda nini kodwa uzoqala aqede ngabo bese eza ngayo. Umama wasebuka i-title deed, balahleka. Manje ayinegotiate, ayinayo into ethi uzolinda. Izawusheshe iphelele ntshumayelo. Ngithi mina wabuka i-title deed wayibuka wathi ikhona into ethi ngiyolinda kuphela u-Israyeli. Le title deed ukholo njalo ayikho. Lithi iBhayibheli wathi maqeda ukusho njalo uJesu umama wasilahla ezinyaweni zakhe. Khona uJesu emtshelile wathi hamba, umama wazilahla ezinyaweni zakhe. Lesingisi let she began to worship. Ngesikhathi ebhizi ekhuleka ezinyaweni zakhe bekudaba lakhe bese kuthi uJesu wathi yena mama mhlawumbe awuzwanga kahle, ngiphethe isinkwa sabantwana, akulungile ngithatha isinkwa sabantwana isinikeze izinjana. Umama wabheka i-title deed. Manje wayithola ingenayo room for negotiation. Manje le title lithi ingane izophila namhlanje, izophila ngayo lo phikayo. I-title gives you ownership. Lithi iBhayibheli uma iqeda ukusho njalo, umama I'm not too sure njengoba ayegubile wasukuma noma waqhubeka waguqa wasembheka wasethi nazi izinja zidla imvuthuluka ewe etafuleni. Ayithi story niyasazi. But mina ngithanda le part yaJesu, athi uJesu hawu mama ukukholwa okungaka. So sesiyabona akusisona isineke ukholo, akusikubekezela ukholo. Bazana bami khona umehluko phakathi kokuphushwa usizi nokuphushwa ukholo. No, nilahlekile lapho. Ngithi mina khona umehluko phakathi kokubekezela nokukholo. Lo mama wayengabekezela, wayekholwa sizwe uJesu ethi hawu sifazana ukukholwa kwakho. Because uthi I tried to negotiate you away from here, but faith refuses. Manje nayo i-weakness yabasezulwini. Abasezulwini is according to Hebrews 11:6, they are pleased in faith. Abasezulwini bathokozile ngokho lithi iBhayibheli ngalokho ngaphandle kokukholwa awunako ukumthokozisa uThixo. So in the life of the woman, even though isikhathi asikakashayi, but faith qualified her. Isikhathi asikakashayi, so ukholo lwathi ukholo yize emva kwami. Lathi umbala wakho ungasawubheki, ubuzwe bakho ungasabheki, ungasabheka lutho nje imali angime khona wami ukukholweni. Sayizwa ngoJesu esevuma ethi hawu mama ukukholwa okungaka. Ukukholwa kuyayibamba leyo nto, kuyinqaba ukuyidedela ngisho sekuphika yena umsindisi. So then faith is the assurance of what you are hoping for. Makhona ke manje ngiyaniluleka bazame bami, never hope in the absence of faith, for you will die hoping without manifestation. Yonke into ofuna ibonakala empilweni yakho sebenza ukholo ngoba ukholo luzoyenza ifezakala. Bese kuthiwa it is the evidence of things we do not see, ubufakazi ngezinto ezingabonwayo. Nikhona kodwa kuthiwa ukholo lufike lube isiqiniseko sokuthi kuzoba njalo. Mawubuza ukuthi ukuthathelaphi ukuthi kuzoba njalo bese kujika ukholo lobufakazi ukuthi kuzoba njalo. I'm going to explain that one. Umama owathinta umphetho kaJesu kwase kuthiwa umama emva kokuthi ethinta umphetho kaJesu waphila emva kwenkulumo yonke bese ethi uJesu umama hawu mama ukukholwa okungaka. Ngithi uyayizwa leyo ndaba. Now ngifuna sibuze ukuthi ukukholwa okungaka kusukela umama ke zwanga ngoJesu othintwayo, wezwa ngoJesu othintayo.
namba abantu baseThekwini uJesu uzama ukubashumayeza. Umama wezwa ngoJesu kuthiwa uthinta amehlo empuputha avuleka, uthinte oshwabene ingalo yaluleka, uthinte ofile, uzwe ngoJesu othintayo. But uthi umama mangimbone yimini ozomthinta. Manje umbuzo uthi, what is the evidence of these possibilities? Then faith became the evidence for possibilities. So umuntu uNkulunkulu azokwenzela yona, ukukholwa ukuthi uzokwenzela yona, ingakaze yafakazwa umuntu, ifakazwa ukholo lwakho. You missed that one. uNkulunkulu angakwenzela noma imuphi umhlolo ongakaze ufakaze, ongakaze uzwe umuntu esontweni efakaza ngawo. Uma kubuza kuthiwa uyithatha ukuthi lento ingenzeka, iphuma. Faith is able to be the evidence for the things that are not seen. And may work on that one. When you check Genesis chapter number 10, Genesis, sahluko samashumi amathathu, uthi ukhona uLabani noJakob. uLabani umkhwe kaJakob, lo mbhemlo uthathile amadodakazi wawashada. Uthi kuyena umkhwe wakhe, mkhwe wami sengifuna ukuhamba establish myself. Therefore before ngihambe ngicela ukuthi ungikhulule. Bese ethi lo ufuna liphi iholo? Athi angifuni iholo, into engifuna ukuyenza ngifuna emfuyweni yonke nayo ukuthi zonke izinto ezimabalabala zibe iholo lami. So then mangihamba I take that one as my pay and begin to establish myself. Athi umkhwe wakhe, no, it's not a problem, hamba. Siyavumelana lapho, bavumelana. Bahambe bayolala, angazi ukuthi ngasikhathi sini avuka umkhwe wakhe, abize ingcebo zakhe namadodana akhe, aqoqe yonke into la ekhaya emabalabala, ayihambisa uhambo la 3 days 3 nights, ibe kude nalesigodi la ihlala khona. Ngoba uma uzochecka kahle imovie story, usomaqhinga vese umkhwe wakhe. Siyababongela abana bakho abafana nabami. Right, usomaqhinga vese ukade amqala. Angithi abafundi iBhayibheli bayazi, wamqala ngelanga lomshado. Waletha unkosikazi emshayisa ngestep eza ku-altare. Just have a picture of that one. Bayawalka shaya step, wazi kahle ukuthi is a wrong one. Basho njalo ngesingisi sase-India, is a wrong one. Bese nayo bathi weza nesibindi kodwa lo baba ake singasheshi point. Lo baba unesibindi, wazi kahle ukuthi lo akalobelelanga, lo ulobelele omunye, waletha lo ngalo nje wambeka la. Okay, say story niyasazi. You go and read the whole chapter. La ngifunda khona usemshaya, uthi umshaya ngenduku yokugcina ke manje. Okay, yonke into emabalabala seyihambile icashile. So the DNA yalento eyiholo lakhe ayisekho, therefore akasezuhamba useyofela lekhaya. Uma evuka uJakobe ebonke iholo alisekho, ithi incwadi engcwele washona emfuleni, wagawula amahlava, waxebula amaxolo, wasenza idesign emabalabala, wayibeka ngaphesheya komfula, wasethi zonke izimanzi ezehla zizophuza, mazibona le design they shall conceive. Bese ithi imbhalo they conceive while they were still coming. Anginankinga ke nalokho. The second part engifuna ukuyicheck ngizilinde zizala. Uma zizala, zazala umbalo ongekho esigodini, zazala umbalo ofana nento eziyibone ngaphesheya. Imibhalo bazalwane inama record e-DNA eyangena ngamehlo iphushwa ukholo. Ukholo lwathi kuJakobe noma ngabe ziyaphi, noma ngabe uzibeke phi la izibeke khona, uzozibluetooth ngezingodo. Neyazi bluetooth. Lwathi ukholo yenza kanje, make nje wabeka lezinto, uyambala uzolanda noma ngabe ulapho, uzolanda ngalezinto, ushaye kulezinto ungene emehlweni, uphume sekuyisilwane. Now I'm saying to you, manje Jakobe uthatha ukuthi uma imanzi ngehlika ibone izinto, ibone i-artwork ngaphesheya, shall conceive. Ngoba into engakazi yezwakala, into engakazi yabakhona. Faith is the evidence of things we do not see. Ukholo lubufakazi
kwezinto ezingabonwayo. Uma uke wayibona okholweni, ikhona ingakabi khona ukuze ibe khona. Make nje wayibona okholweni, noma kekho wakwafakaza ngayo, make wayibona ekukholweni, you have an assurance for possibilities. Nikhona bazana bami? Now, I'm very careful on that one. Before nje ngithatha ipoint elilandela ngenzansi, angizushumayela kakhulu bazana bami. Kubi phela ushumayela sengathi uthi nginibanjelwe inkosi. Cha. Ngiyanqinisa lapha bese ngiyasihambela. Nani bazana bami? When I talk about faith being the evidence, if I assist so that where scriptures are not known, faith is misplaced. Where scriptures are not known, faith is misplaced. But you must also note that regardless of faith being misplaced, but it will still give results. La imbali ngaziwa khona ukholo lubekwe eceleni, noma ukholo lubekiwe eceleni kodwa lisazoyikhipha imphumela. Manje sasibonelo lokuthi ngithi ngiyabona ukuthi ngikhuluma kwenye level. Uma umuntu engakholta amanzi ayaphilisa, azophilisa. Ukuthi phela mesendudeni nikhulume mawala ngazathi thi ayisebenzi lento. Mina ngibabonile bephumeleliswa amafutha. Where scriptures are not known, faith is misplaced. So why scriptures are important? The statement. Scriptures align you for eternity while you profit on earth. Imbala ifuna ube nakho konke ulahlekelwe ingunaphakade. Manje imbala iyakuguide to gain without losing. Let me try and simplify it. Angifuni ngisheshise leyo. Angifuni ngishishe deal. Ukholo is guaranteed that it shall give result. Nansi denhle. Ukholo nje is guaranteed indaba yathi izokunikeza imphumela. Now this is what is happening. Thina njengabantu abasindisiwe abaphethe iBhayibheli, always ukholo is guided with scriptures. Simply because the primary objective is eternity more than gaining on earth. Manje sifuna konke sikuzuza emhlabeni kodwa singalahlekelwa ukuphila okuphakade. Manje imbhalo align us that everything that we want to attain sikali phakade ukuthi mangithola lokho angilahlekelwa yini phakade. Imbhalo iyakusiza ke ukuthi ungatholi imoto ulahlekelwa ukuphila kwakho. Imbhalo refuse that you prosper at all cost. Kunalokho you prosper as the promises of the word. Uma imbhalo ungayazi, desire yokuphumelela, uyozithola sowuguqe endaweni ezirong nezilimi. Abazwana ngithi uma imbhalo ungayazi, if you do not know scriptures, uyozithola usuguqe ezindaweni ezirong nezilimi zakho ngoba ufuna ukuphumelela but you do not know scriptures. What God himself said to Joshua, this book of the law, what lencwadi uNkulunkulu, what lencwadi ingasuka emlomeni wakho, wozindla ngayo imini nobusuku, uqaphela ukwenza njengalokhu kulotshiwe. Wasethi ngoba lapha na embhalweni you have made your way prosperous and successful. Emibhalweni wenze indlela yakho yahlahlamela yaphumelela kahle. Ngamanye scriptures are a good recipe for success. Manje umimbhalo ungayazi uzofuna enye indlela yokuphumelela, and I'm here to tell you zikhona indlela ezinye zokuphumelela. Sengibabonile zibaphumelelisa kodwa balahlekelwe ukuphila okuphakade. Bazona bami right God, ngoba akufuni ngibe nemonto, ngibe nemali, ngibe nomuzi, ngibe right kanti ngikwenze at the expense of everlasting life. Manje imbhalo aligns you, you're going to profit, and at the same time you're not
You are not losing eternity. Ngizwe ngoJesu kuyamsizana umuntu ukuba azuze izwe lonke. Note that uJesu confirms there is a possibility yokuzuza izwe lonke. uJesu akaphiki uthi umuntu mayezuza izwe lonke musanuvele nimkale kanjalo. Mcheckeni ukuthi emva kokuzuza izwe inguna phakathi where are you going to spend your eternity after you have gained the whole world? Manje imbalo give you double gain. You gain here and you also gain eternity. Akuba kuhle ube nakho konke la ungabi nakho ngalo. So hence I'm saying where scriptures are not known, faith is misplaced. Uyikholwa yonke umbhalo ungayazi. Abaqhamuka konke kuusizo kwena umbhalo ungayazi. Hey basane bami, mawuhluphekile, mawuxakekile, uyofike lo umuntu edlala ikeyboard ekhuluma ngezilimi akudayisela usawuthi uthenge when you do not know scriptures. Imibhalo uNkulunkulu watshela uJoshua wathi ingasuki lencwadi emlomeni wakho wozindla ngayo imini nebusuku uqaphele ukwenza njengoba kulotshiwe ubese ethi ngoba lapho emibhalweni you have made your way prosperous and successful. Believers are guided by scriptures in their faith. Asibuke imphumela bese sithi nathi siyayifuna check imbhalo iyayivuma ini system eletha lemphumela nikhona kodwa where scriptures are not known, faith is misplaced. Abaningi abasishiya la kule nkonzo yakithi abanye balukisa imsamo is because they did not know scriptures. Abanye bathwele ipapako 5 liter bahamba namanzi but hayi akho lutho nje lokwenza uyawathandazela kuphela. It's because they don't know scriptures. Funa sizibuza ukuthi njengoba bebathandazela ethandazela lamanzi iliphi altare eli reservoir yamandla akhe okuthandazela lamanzi. I don't know sengiyaphi kodwa ngizwa omunye ngixoxele ethi hayi usimanga musana ukuthatha mawala amandla kaNkulunkulu has a potential to be transferred with anything. Ngathi uqinisile iBhayibheli lazi ngempela. Ngathi njalo wathi nenduku kaMoses amandla ayihlezi kona ngathi ulazi kahle iBhayibheli yazi yavula ngisho ulwandle olubovu. Nikhona kodwa abazana bami waqhaza wangithathela ama reference ezinto ezasetshenziswa wazwa ngibeka kuJesu himself. uJesu wathi mayisila impumputhe wavele wathela amathe wahlanganisa nomhlabathi wafaka emehlweni yavuleka amehlo ngathi yonke into eshowa ngiyiphiki. But I have premises which is my view to scriptures. 2. 1 is that iBhayibheli phethe a historical fact where there are records what happened. Bese liphethe instructive word where we are told what to do. Sengithi mina ngikhombise la uJesu athi mayiqeda nje ukuvula ngenhlabathi wathi seniyoqhubeka enhlabathini. Ngithi uma uthi uJesu ngoba uNkulunkulu ayisi problem asiye kuMoses ngikhombise la athi uNkulunkulu Joshua thatha induku. It was worthy for uJoshua thatha induku. But bazalwane bami ngicela nizwe kahle lena uJoshua induku uma engayithatha sasingavuma sonke sithi verse uthatha induku yemhlola. Kanti no lento there is what we call revelation. Once you convert revelation into practice it becomes a religion. That is why we had to awafaka inhlabathi abaningi because it was by revelation. And when you go and start uzobona akafakanga inhlabathi nje. The record tells us is mabul bezingekho. So umbumbi womuntu wambumbela zona ngenhlabathi. Where scriptures are not known, faith is misplaced. So in the walk of your faith, imbalo guides you so that you are able to channel your faith. I'm trying to work on something here, but I've taken a lot of time. Mogunye sengizokuyeka ngoba mawumenyiwe emchunu. Ungawashumela onke amavesi uzongasithola isimeme esilandelayo. Amanye wagodla.
But mase behlezi bediscuss kuthiwa right kwi-conference sicabanga uSimelo Sibanda but hayi waqeda lo. Manje mina namanje everyone is aware ukuthi angiqedanga ngiwajombile amanye amavesi ukuze ngivale intshumayelo. So seyikhona iroom yokuthi bathi hayi bebehlezi bathi hayi Msimanga angavela ngala futhi ngithi thank you Jesus. Note that faith is established in faith. Romans 10 verse 17 says, "Ngalokhu kukholwa kuza ngokuzwa uzwe izwi lenkosi." When you hear the word faith is, believers are a product of the word. Uma ungazwanga lizwa ayikho ozoyikholwa. Ukholwa njengokuzwa kwakho. Mangenze nizwe kahle ngisheshisa. Uma izwi lingafikanga ikholwa lekho. Ngoba ikholwa lizalwa ezweni. The same statement. I'm saying when there's no word, there are no believers because faith is a product of the word. When the word has not been preached, singalindele call. So much that I'll take it to a critical side. Noma singathandazela ukuphila usho ukuthi soyikholwa. Noma singavuse ekufeni awuvuki bese uba yikholwa. Ngoba ukho umangaliso ozikholwa. Ikholwa lizalwa yiso. Manje uma ikholwa lizalwa yiso, ukholwa is coming from the word. When the word comes, faith is. Ngalokho ukholwa kuza ngokuzwa ukuzwa izwi lenkosi. When you hear the word says siyazi soyakholwa. Because ukholwa lwakho luqhamuka ezwini. This is part 1. Part 2, ukholwa lunalo lulingana njengokuzwa kwakho izwi. Ngeke ukholwa above what you've been hearing because the revelation you have is subjected to the word you heard, and that gives you the capacity which is called faith. I'm saying ukholwa lwakho ludlula izintshumayelo zizwile. Uma esontweni nonke nikhuluma ngokuhlupheka kaLazaro wayekhothwa izinja every Sunday, akekho efana abe nemali lapho. Akekho ozoceba. Ngiyakutshela ngoba the more you hear about things, it becomes real. Nalahleka. Ngiphinda ukugcina. The more you hear about, let me make an example nje. Lesibonelo ngilwe ngisebenzisa nje uqala lo nyaka. Mina umthakathi in my system does not exist. Ngisho kimi umthakathi does not exist. Hayi ukuthi ngiyayidinaya. No ngiyazi ngizwe bami nikhipha amadimoni nafa ngobani safa ugogo omnyama izinto engazazi thank you Jesus. I said yeah. So ngiyazi ukuthi ikhona leyo nto from hearing good deliverance esontweni, but in my system aka exist. So church why? So ngaba khona ekhaya ngakho sogogo first. Ugogo akazi asho ukuthi umuntu othakathayo, akazi athi siyathakathwa, akazi athi khona uthakathiwe. Lento nje legama lokuthakatha ngilizwe nje phambili nendlela yokuphila. So to me there has never been a consistent hearing about umthakathi, therefore it does not exist. Noma ngathi uyangizama ayikwazi ukusebenza lento ngoba ayikho into kumina engiconnecta nale reality. All right? You see umuntu, let me make an example. So bangifonela bethi ngithandazela umuntu, angisiyeni umuntu othanda ukuthandazela ngesidalo sami njengathi ngavicula ingoma yezakwazi ufuna uyakhona makazikhulekele manje ngimi lapho akazikhulekele. So lo munye kuthiwa lo munye ngiyafonela, lo munye uyafonela kuthiwa ngimthandazela ngazi kanjani njani. Ngitshela lo ngifonela ngithi ngeke ngimthandazele. Uthi ngithi loyo unenkolo yokuthi bayathakathwa uyena nekubo until anqabe lento ayikholwayo bese akholwa lesikhuluma sengingathandazi. Ngoba uzoba nemphumela yakukholwayo hayi esikuthandazayo. Angazi noma I'm making myself clear there. No to that. There was never a continuous hearing on Tat, so Tat does not exist. Ngisho ngathi umakhelwane ngizozwa ngabantu ukuthi umakhelwane uyathakatha ngixaka ukuthi why point ngiyekile mina kodwa into engekho lamanga. You see. But here's the other thing. Ngabona message wespoken abantu nabasekhaya spoke. Mangacisha nje manje ugesi ucisha nelanga. The only thing engicabanga ispoke ngicabanga iphala ngicabanga ukunyanga ngicabanga namazayizala enoxoshaya ngicabanga yonke lento. Ngicabanga nje ispoke ukuthi sizoqhamuka ngalaphi.
Ngoba kumina ispoke is real. Here's a surprise, angaze ngasibona kodwa. Angaze ngizwe noma sikhwashuza kuthiwa nasi sidlula ngenhla kwendlu. Angaze ngasibona lutho angaze ngasibona. What happened then? Njalo masingafuna ukulala ugogo besixoxela ngezibhoki. So think about this. In a week time, uthoni mhlambe senixoxele kathathu ngezibhoki, different stories. So times are 3 or 4. There has been ugogo was very strategic. She was very consistent. Asike ayisiphinda zonke izinto zakhe zezibhoki zazizintsha. Now this is where I'm driving it. This is where I'm driving it. The continuous hearing about ghosts caused them to be real to me. It is as real as according to the hearing. And that reality is called faith. And this is what you must understand. The more you believe on something, faith becomes a pulling force and allows the atmosphere for manifestation. Leo ikolo ayona ozoyibona. Ne right or so? So ukolo luncike ekuthaneni uzwe kangakana. So lokuzwa njalo ngezwi lelizwe. In fact, mawufuna ukuphumelela uzwa njalo ngezwi lempumelelo. Mawufuna ukuphila emzimbeni uzwa njalo ngezwi eliphulisayo. Mawufuna ukukhululwa uzwa njalo ngezwi, ngoba ngesikhathi ulizwa la ngena kona liyajika libukhona. It becomes real what God is able to do. Ukholo luncike ekuthaneni uyalizwa inizwi. Now when that word has given you faith, it does not end there. The same faith that came through the word also requires the word to function. Uthi leli ukholo lukwenze uyizwi lukwenze wakhola ngoba usukholiwe. Uma ukholo luzokwenzela noma yini luzothi wazi liphizwe. Ukholo trends in the word. So a believer must make claims boldly and say it is written. La ekholo na uthi esontweni bathu uthi kulotshiwe. La kamsindisa awuthi abasindiswe benza kanje, no, uthi kulotshiwe, because that's the premises of faith. Ukholo lufuna wazi ukuthi kulotshweni hayi ukuthi sishumayeleni. And the challenge we have with believers, bazazi zonke izintshumayelo, but they cannot point any scripture. Right? So I'm saying, now, when the word has come, then we know faith will excel. Faith is dependent at the hearing of the word. When the word comes, says he has called him solo. Now, Nainda, uJesu uhamba phezu kolwandle. Bayambona bathi baba, hey, usho nabo babe phutso. But nasi spoke. But nasi spoke basaba, incwadi isho njalo basaba. uJesu wathi hayi ningasabi mina. Mayiqedwe kusho njalo, ibi keyboard ngeke ama strings kuleli point angathi uyakhumbula. Yes. Sengiyavala. uJesu wathi hayi ningasabi imina. And Peter's faith said, uma umaster wakho ekwazi ukuhamba phezu kwamanzi, usho ukuthi nawe ungahamba. Siyaqala lapho. Ukholo likaPetru lathi uma kuuyu master lo, if it's him ehamba phezu kwamanzi, kuzoba ilento yesingisi like father like son, nami ngizohamba. Wanende wavumelana nokholo laselimluleka ukholo ungaziphumeli. Mtshele akubizi. Ask him to call you, because ukholo lufuna ukukunikeza izwi lakhe as your reality. Awubazana nizwe lonto lentshumayelo siyaphela. Mawuzwa ngimemeza okwaseyiphelile intshumayelo, so sengimemezela ukugoqa bazana bami. Ngithi ukholo lwathi uma engakunikeza izwi liyosuka liyizwi kuye, kodwa liyoba yinto kuwena.
angiphinde ucina that uma nje engathi woza lelo lizwi liyofika kuwena liyikona ukuza ngempela. Ask him to give you his word. The Bible says uJesu wathi come. Faith said ayisiqedile Petru phuma. Peter came out of the boat and walked. So lokuphuma emkhunjini ukholo. And ukholo luthi asizukubeka emanzini. Sizokubeka phezu kwawoza. So when Peter came out, so when Peter came out of the boat, akanyathelanga amanzi. Oh Shama. No. He stepped into water. Wow. Water carried him. Water became a strong surface upon the water. Water. Oh, Asanobam. What about you breathe water? And when he came out, that you call us a pezwa word. Access unyatel is nyawo. Sezonyathela thina. Uzonyathela ngokukholwa. Wenza luphithi uyahamba. Uzonyathela ngokukholwa. Wenza luphithi uyahamba. Akusi Petro ukukholwa is stepping upon the declared word. Ukholwa njumakaleza izwi. It's going to be my reality. Uyahamba unangehamba wenzani Peter siyahamba ngokukholwa siyalizwa izwi lakhe uyasonza Peter began a journey of faith. Uhambo lo hambo likaPetru, uhambo lomuntu okholiwe. Ukholo mixed with the word and giving exceptional results. Lento ayikaze yafakaza umuntu ohamba phezu kwamanzi. Kodwa lathi ukholo mangafikisi usithembe thina sobabili. Ukholo yizwi. Uyobona into engakaze yabonakala. Uyofakaza ubufakazi obungakaze bafakazwa. Uyohamba phezu kwamanzi. Uma nje ungancika okukholweni. Ubona ukhothe lingakunikeza kulelizwe. Incwadi encelo wahamba nikhona bazama abashumeli basheshe bamculisa. Ngingazi noma umona noma yini ngoba uyena yedwa osahamba phezulu kwamanzi. Ayingiza umshumeli ethi waphuma wacula bashumeli musana kulimasa inceko. Ayiphuma ngayacula yaphuma yahamba. Futhi ayahamba ngembijana yahamba serious. Abanye bashona ukuhamba phezulu kwabhavu namanzi. Yena wahamba phezulu kolwandle. Manje mususheshe umculisi uyamlimaza manje uyamdiscredita kanti wenza into engakaze yenziwe. Uyena yedwa futhi esinama record akhe hamba phezulu kwamanzi. Manje musuthi waphuma wacula asiqala sithi wahamba. Peter walked. Not just uhamba nje a distance. Because maye phuma uthi makuwe. Maye secula usethi master kusho ukuthi usephambi kwakhe. Oh nalahleka futhi. Ngithi maye phuma emkhumbini uthi uma kuwe maye secwila uthi master save kusho ukuthi uyambona and akamboni too far umbona very close he proof ile leli Bible uJesu walulisana kusho ukuthi usephambi kwakhe he walked wahamba ibanga waze wafika phambi kwakhe wambamba uJesu ngesandla. And yeze ebhansela akazange ambelethe bephinde emkhumbini angiphinde ocela mase bephinde emkhumbini akambelethanga. He walked again emkhumbini esephinda ngicela ningizwe esephinde emkhumbini akamfukulanga bahamba bobabili bathi ngizokwenzisa lento ade ihlula siqhubeke sihamba nikhona kodwa abazana bami. Closing by this, Jesus looked to Jerusalem and cried, and then he said, when the Son of Man return, will he find faith? If you are not making the issue of faith your priority, I'm here to present to you that the last concern of Christ before his ascension was that when he returned, will he find faith? That's what I'm actually standing as.
eyes are closed before I pray. Sorry, ngiyaxolisa ngicela nihlale phansi now. Okay, sorry. Thank you for standing. Please sit. Amehlo ethu avaliwe. Mhlawumbe ngenze ukuthi phakathi kwethu khona ofuna ukulungisa indaba yakhe noJesu. Maybe there's someone who's with us ongakaze anikele impilo yakhe kuJesu. Ngenzela phakathi kwethu ngahlangana noJesu wabuya walahlekelana nami, but ngiyafuna ukuthi ngilungisele umdala. If ungenzeka ukuthi ukhona uthi msima ngicela uthandaze nami, cela uphakamisa isandla sakho manje ngifuna ukunikezela impilo yami kuJesu. Want to make right with the Lord. If you are here wawazinikela enkosini wabuya waphambuka endleleni, namhlanje uJesu ungithume kuwena. I want to pray for you. God bless you. I want to pray for you. uJesu ufuna wena. Suka le Hadix sizele wena uJesu ufuna wena. And I'm glad that you can recognize that by raising your hand. Mawusho njalo uthi msima ngathandaza nami, please come to me. Ngicela uze lapha phambili. I want to pray with you. Silungisa udaba lakho nengunaphakade. Come. uJesu ufuna wena, afuna thina, ufuna wena. And this is the day that the Lord has made. Oh, bantu basekhaya ngazi ukuthi nayo niphiyane lapho ngizwa kuvuka into yasesontweni lami. Lo muso ngaka anele bonke abazithobi. I'm not closing, I'm waiting for somebody. Jesus is calling you. Siphakamiso izandla zethu. I'm waiting for you. Come. Please come. Jesus is calling for your life. Jesus is calling for you. Jesu ngithume kuwena. Wena lebe ngikhuluma naye. Jesus is calling for your life. Oh, I think it's the right time, church, to celebrate. It's the right time to celebrate. People are coming to Jesus. Jesus loves you. I'm waiting for somebody. When it comes to this one, it's the same thing. Keep abantu ekufeni sibafake ekuphileni, sibakhiphe esihogweni, sibafake ekuphileni ongunaphakade. Please come. Please come. Follow the call that you hear in your heart. Ukuthi namhlanje yilanga lakho lokulungisa udaba lakho noJesu. I don't want to close. Kanti usenempi ngaphakathi. I pray for you. Win that battle and come. Win that battle. Come. I pray for you. Win that battle. Ngoba kulokhu sithi hlala namhlanje. I pray for you. Sinqobe sit and come to Jesus. Jesus is looking for you. Jesus is calling for you. Jesus is looking for you and Jesus is calling for you. Ngiyasebenza I'm gonna close, but angifuni ukuvalela ngaphandle. Ngiyancenga oza kuJesu. Ngiyancenga namhlanje. Ngiyancenga oza kuJesu. Izandla zami
close, but angifuna ukuvalela ngaphandle. I don't want to make that mistake. Inqobe lempi namhlanje. Impilo yakho namhlanje. Ngoba le voice ebuhlala. Le voice said there's another chance. Usatan. I pray for your come in Jesus' name. Ujesu ufuna wena. He wants to change everything and anything that concerns you. And I pray for your come. Ujesu ufuna wena. Once you come to him, your life will never be the same. I was 9 years old when I gave my life to Jesus. It's more than 40 years ago. I gave my life to Jesus. I don't regret. I'm a happy born again boy. Jesus is calling. I don't call people there, I call people here. And I feel there's somebody missing here who's supposed to be here. This I know. I'm giving you a chance. Jesus is calling for you. Inkosi nomsindisi ibiza ukuphila kwakho. Ngiyacela sime ngenyawo egameni lika Jesu.